Khehlelezi uthumela isiprofetho lapha noKhozini FM kanye nabaculi bamaskandi ukuthi kunenkinga ezobehlela. Uzokhumbula ukuthi uke wathumela isiprofetho lapha noKhozini FM wathi-ke mancane amathuba okuthi usangaphila umsakazo woKhozi FM okuyena osanda kushiya ey'nyangeni ey'mbili ey'ntathu ey'dlule. Mlaleli wami, ngaphandle kokumosha isikhathi sakho, ngicela ukuza uvo lakho mayelana nalolu daba ukuthi ngampela ngampela uKhehlelezi uma ngabe profetha kanjena ingoba mhlampe sebonile ukuthi kuney'nkinga ey'khona kumaskandi noma ingoba kwenze njani. Angizuvo lakho laphana kwi-comment section uma kulandela emva kwale video elandelayo. Nibingelele nonke bafowethu lapha enikhona, nibingelele udokotela uKhehlelezi Indumandumane yaduma ezizweni. Sihlahla somdlebe nondela mzimba bejebheje mfazweni empandla diziyo zamadoda ibomvu nina basetete nabasenyimbane mkhonto gwazi igazi ndaba ikhala amanzi. Dictionary ndaba zidida umndeni. Ngiphinde bafowethu ngikukhulume lokho. Lithi iBhayibheli uNoah uyafika utshela abantu. Uthi uNoah asakheni umkhumbi ngoba uyeza uzamcolo. Akekho wamlalela uNoah. UMoses uhamba uyezweni laseGibhithe. UMoses mayefika ezweni laseGibhithe uthi ngizonikhulula. Akekho ababaningi abantu abalalela uMoses ngoba uMoses uke wasuka kuleli yazwe ebulele umbulali. Bathi ngeke sikwazi ukutshelwa umbulali asitshele ukuthi uzosikhulula njengamanje siboshiwe. Namhlanje ngizothi kunina nginguNoah. Ngizothi kunina nginguMoses. Ngizozama ngayo yonke indlela ngizokhuluma kunina izinto ezikhulunywa kumina ebusuku mangilele. Ngizokhuluma kunina ngomsakazo oyisikhondla khondla ngiyaphinda. Noma ningangithuka noma ningathini nikhulume nithi ayikho le ndaba yakhe but oyongilalela le message I'm sending it straight to a head office kubaphathi phezulu eGoli. Mhlawumbe ukhona oyedwa obengangilalela. Angifuni even cent, angifuni lutho. I'm worried about the listeners. I'm worried about laba bantwana abasebenza laphana abanganacala. Usephinde wakhuluma uNkulunkulu kimi. Uthi Khehlelezi phinde usho noma bengakushaya noma bengathini kodwa dlulisa le message bayithole ukuze noma zenzeke izinto bebe wabawatshela. Uthi lo muntu kimi angiphinde ngisho kukhona inkinga ekhona ngoba naye umphathi azangene kule nkinga ngangikhulumile kwakufanele ehlise impakamo ebesethi asihlaleni phansi siboneni ukuthi siyaphi phambili. Ikhona into ezothinta abaculi bakamaskandi. Umuntu ocula ingoma zesintu noma abaculi bakamaskandi abasematheni kunenkinga enkulu ezakho. Kukhona abazazo babambane ngezandla kodwa ngabona labantu behlakazeka phakathi, ngabona mina ingozi zezimoto ezimbi kakhulu. Wathi lo muntu kimi thandazisa labantu ngoba inkinga yasokhozini isihamba le message singena kubo ngenkani ngoba bakwatile labantu abadala noma bakwatile sebefuna ukudlulisa imessage yabo through abantu abacula ingoma zesintu noma zikamaskandi. Ngibona abantu bakithi abaculi bakamaskandi bephelelwa izinto kodwa bedumile kodwa bephelelwa izinto baphelelwa amandla emali ayaphela bathi noma baqashwa kodwa aphela lamandla. Yazi ngibona begijima izinkantolo kunokuthi bagijime ema stage bayocula bebophana beboshwa ama families bebophana. Ngathi mina yini leyo? Wathi uNkulunkulu kimi no, abaculi babamaskandi kukhona ingozi ezizobalandela baphinde balandelwe amajele noma balandelwe izinkantolo kube sengathi yazi nomunye uyama uexpose omunye nomunye uyama uexpose omunye. Athi uNkulunkulu kwenze njani kulo msakazo? Wathi uNkulunkulu kumele ize yenziwe leyo nto ngoba kukhona into ekhalelekayo okhozini edinga abantu ababefundisi noma edinga izinyanga straight. Bebambisane nonyazi kube sengathi lento kuyasetshenziswana kubuyiswa isithunzi, ngoba kukhona into esingene kabo okhozini. Ikhona indlu okhozini man engangenwa, noma ikhona indlu noma enyama office bekunomuntu okade ikhetha, kube sengathi kuthiwa le ndlu ingena uzibani, iphinde ingene uzibani, noma ingangenwa at all, ivulwe umunye umuntu ayivule ebusuku. Angazi mina, kodwa kuneqiniso bekumele kube sengathi siyalikhuluma. Ngithi mina indaba la kubuye lo muntu azongena la ebusuku, kunomuntu othatha izinto zakhe ayisebenzisa kabi ebese yoyigcina phakathi kulezo zindlu zomsakazo. Kanti izindlu zikahulumeni noma izindlu zomuntu yini? Ngoba ikhona into esetshenziswe kabi, kuneqiniso elizawuphuma maduze, kube sengathi leli qiniso nomunye uthi ngikhathele ukujula ngalento ngoba ilimaza abantu. Kodwa ngidabukela abasebenzi bokhozi ngoba kukhona ukufa futhi okubuyayo kabi, kuloko kubuya lokufa kuphindelela, kuloko kubuya lokufa kuphindelela. Kukhona umuntu ozawuhamba kube sengathi namanje uphithanelwa ingqondo khona endlini zokusakaza. Angisho kabi, kodwa ngelinye ilanga niyongilalela, noma ngelinye ilanga niyocela nithi khehle lezi kuthiwani kahle kahle, ngiyichaze lento kahle, ngoba njengamanje ku right impela ngingalalelwa. Kodwa I will pray for abafowethu bakaMaskandi, osisi bakaMaskandi, ngoba ngibona befela amacala abangawazi, ngoba lolaka lwalabantu abadala selungena ngapha, lo moya usungena ngapha, ngoba bafuna iattention, bafuna lento iziyolungiswa. Ukhona umuntu owahamba ayi walanda izinto zakhe, ethi ulanda amandla, wayilinka wrong lento, i-affect ezinye izingane. Basakazi bokhozi, ngizothandaza, I will pray for you noma ningangithuka. 071 130 7808 uKhehlelezi. Angishongo ukuthi ngifonele, i-WhatsApp number yami uma ufuna ukubuza deep ngalento. This thing is deep in such a way ukuthi idinga umuntu ngelinye ilanga ngimhlalise phansi ngimxoxele ukuthi uma ngitshelwa ngomoya ngithini. Angifuni ukuthinta amagama abantu. uNkulunkulu anibusise.